Uyambona uLunga la. Ayo mfethu, akhuluma nawe wathula lapho ke lonke hamba kahle. Awu mfethu, yazi angikuzwa mfethu, ngiyacabanga yabo la. Yabo ubhuti wami mfethu unewashi yabo elikwazi usitakisa abantu. Hayibo. Qonda ukuthini uma usho njalo? Sitakisa kanjani umuntu? Mfethu. Yayibona? Hayibo mfethu. Ngithe yabo akalitest. Ngingamkholwa nami bengifana nawe. Ngama kanje. Kanje mfethu kanje. Wami ukuphi? Hayi, udlala ngami. Isho kabi iqiniso. Iqiniso. Akuzwa mfethu, ubani lo bhuti wakho? Hayi ubhuti wami mfethu yabo uvakashile la. Ngiyakuzwa. Hey, kuyasemuva. Yasengizimanga la. Ziphi imango oyizwile manje? Hawu mfethu, yazi ukuthi awungitshela ukuthi unobhuti wakho newashi okwazi ukujamisa umuntu. Ngiyakuzwa mothe la bhuti wakho ngoba kulo msebenzi esiwusebenza kumele sitholile. Ngicabanga ukuthi kuzoba njalo. Hayi mfethu. Yase nginenkinga la. Manje ngingethekeni lapho engithokayo yabo. Ya ngiyabona. Manje usuyafika nomngane wakhe. Manje mina bengifuna ungiphazamisele yena umngane wakhe ngethekeni. Oh yabo musu khuluma ngethekeni uthinta mina ke yabo. Ya mfethu asishone nikho. Asishone khona. Ndoda sizeleni la? Hayi mfethu lo mjida lokufunayo yabo. Awuyenayo lo mjida lo. Yena jwala lo uthi ubhuti wakho unewashi. Ya uyena. Hayibo. Isiyafika kanjani mfethu le ndaba kulo muntu lo? Mfethu mphathi wami. Khona ukujwayela kabona. Hayi mfethu mphathi wami. Indaba ukujwayele kabona. Umthetho wakho nawe uyagoloza umthetho wakho. Eh? Hayi lutho, hayi lutho. Yabo ngiphethe ifoni. Eh. Usiza ukuthi ufonele. Fonele ubhuti wakho. Sure bhuti. Ya mfethu awuphuthume la mfethu ngasekhetha. Ya kuyaphuthuma. Sure. Uyeza lo muntu. Wena sikhaleni ujwayela kabi vele. Yahleka le ndaba yahlekisa. Ngithembile umjida wami. Uzotshela uPhiwe esekugcineni ukuthi mina ubhuti wami unewashi. Ngiyole ngenze njani mfethu? Isigcino kumele lazi iqiniso. Anithuleni, anithuleni noba kuthiwa anithuleni. Anithuleni. Wena lo muntu uyeza vele. Hayi nangu seyaqhamuka. Cha. Kwenzakalani la? Ngitshela lo mfana bhuti ukuthi unewashi lokustekisa abantu usezotshela abanye abangani bakhe. Nawe ubhedile nawe lapho. Bengimthembile bhuti. Ngani madoda? Ngoba sezwile ukuthi wena uphethe iwashi kumele sikutholile. Ngoba sikuzwile kumele sikutholile. Kenazi. Masuka la niyabaleka. Balekani. Ucabanga kwenzeleni vele lapha? Mina mfethu angazi. Awethaya kwenzakalani phakathi kwakho nomfowenu? Mfethu yabo khona into engiyitshela esikhaleni yabo ebengingamele yazi. Othi ngeke ngimfonele. Hhayi awumthinti. Wejama uphuthume la eFen Park njengamanje uthi hhayi awulimele. Phuthuma. Sendleleni ezayo. Uthi ngilimele? Hawu ngifuna shesha afike nje. Ikhathi ihambe. Hamba kanjani? Mfethu umuntu wakho akafike mfethu kade ngihleli mina la. Ngicabanga nokuhamba ndoda. Sure. Wasizwa qhamuka baba. Solimele lo. Akalimele, ngifuna usheshe ufike nje la. Uyaphi? Sisakhuluma. Sikhuluma ngani la? Ingxabano enothi kuzofanele siphele manje. Iphi ingxabano? Le phakathi kwenu nobabili. Oh, ukutshela ukuthi kwenzakalani? Ya, emsengitshelile. Sekwenzakalani? Awumchazele ekhaya. Ukhulumile iqiniso? Hayi lutho amkhuluma. Lalela-ke semxolele emothi awutsheli. Ngibhedela mina. Yabona usuwenze Lo kuzomele ekhule lo, yokumtotosa wena. Wena uphiwe ngemoya. Yini impela uphiwe ngemoya? Awusho into oyizelela. Into engizele lana mina, into ebengisebenza nayo akasekho yabo. Ngile ngamxosha kwalo msebenzi ungihlulile. Okay. Into ebengisebenza nayo sikhalile. Kunomuntu mfethu ethi ujama uyanako ophethe lela washo. Iwashele kanjani lelo? Wena kufanele ungifunele lona. Iwashele kanjani? Wena uzolibona ukuthi kanjani. Kumele ungifunele lona. Okay, ukhona ukheshi wami. Ukheshi uzowuthola uma ususebenzile baby. Singagejani. Hamba kanjani mfethu? Akuhamba kahle bafona. Awuright, amazi mfethu ujama. Hayi ujama ngiyamazi bafo. Ngithi ungangikhombisa yena. Hayi ngeke ngikwazi ukukhombisa kubo ngoba sekuningi okwenzakale kuyena. Awukahle futhi ngikudalela ibradi nje. Hayi bafo, hayi lutho. Phela uyakholwa. Ngisabisa ngesibhamu, yazi isibhamu ngesisabi. Awusabi isibhamu. Yazi bafo bengazi ukuthi ula yazi. Ngiphathele indaba yabona. Abantu bayafuna ngaphandle. Ngenxa yakho. Ngenxa yami. Athole uvalo lomlomo wakho angezi. Umngani wami ngangithembile bafo. Yena utshela umngani wakhe. Ayikwazile ukwenza manje. Kuzomele futhi ngiyilungisele inkinga yakho yabo. So, ngithathe inamba yami. Hey Jama uphuthume lana edamini ngakhe. Manje. Okay, uzozazi. Yazi uyeza lo muntu manje kumele uphuthume uthi uyocasha. Ya, isibhamu sisebenzile. Ushaya ngale mpahla. Ya kuyosiza wona. Ufuna kuzwise nawe. Kodwa lezo kufanele uba. Angithathe inamba yami, funa sihlangane kodwa. Sobe sikhulume. Uyibhadele. Yakho somo. Yazi ngoba kubizile la ngikubizela ukuthi mfethu ngifuna leli washi lakho. Ngazothola washi lakho. Uyangihlekisa ngoba uyagoloza. Mfethu awuphuthume naleli washi ke mfethu. Bafo. Bafo. Hayibo bafo kwenzani? Kwenzani manje? Akukho abantu ohlala nabo la. Hayi lutho bafo. Nami ngithi ngiyadlulela. Uphiwe semuva mfethu nomunye njengamazi. Hayi lutho bafo ngibabonanga. Kwenzani? Asekho le washi. Yo bafo kumele silitholile leli washi yazi. Kumele silitholile bafo leli washi. Sho ndoda. Ya mfethu hayi sibonge ngoba imali yami iphelele. Ya mfana, sithembe ihlangana ihluka. Iwasha lisebenzi kuwena. Kanjani? Kodwa ngoba mina ngikwazile ukuthi ngikutholele iwashi ngiwuqedile umsebenzi wami, angihlangani nokuthi iwashi lisebenzi kuwena. Hayi asazi-ke ndoda. Okay, sure. Vuki, vuki, vuki. Eh, ndoda. Kanjani ndoda? Isazani bro, isazani mehlo madala mbhemu. Hey ndoda, sagcina silokhe siyobamba imoto yemali. Hey ungabisasho, ungabisasho mbhemu. Kwakushubile lapha ndoda. Hey. Ukuthi nami angisafiki kakhulu le ndawo, angisakwazi kabi yami. Awusaziyo, usuhlala phi vede wena? Eyi, mina sengahlala le kude, manje angisafiki kakhulu la. Hayi kulungile ngoba bafisa aphileke. Hey. Ya bafe. Sazocheck iy'ntombi la egroundini. Awugeji phela, geji kumele ngicheck nami. Phuma endlini uyayibona lento leyo. Hhayi sincengele ngakhona mfana sobangena esiketini. Ya, manje ubhizi ngani lana? Hayi khona umfana kade ngimshayela ijob la wena. Eyi, Ehhe. manje befuna elinye iwashi lela washi angazi kuthiwa limisa abantu kanjani. Ehhe. Ngikholwa mina leyo. Oh, Ya. iyi. Manje useyangidakela usengitshela ukuthi alisebenzi ke. Uyahlanya phela manje njalo. Ngani umshayeli umsebenzi wakho? Mazi nami ufunani mina. Hayi ayikho-ke loo nto leyo. Asitshekele futhi. All right bafo sami. Hawe bafo kulezi iy'nsuku uthule nje indaba kusukela izolo. Athathile iwashi. Hawu bathatha kanjani iwasho uhlezi ulifaka esandleni? Bavele bangishaya ngetheza lala phansi. Uthola ukuthi ha. Ungakhathazeki-ke kodwa lela washo ngalifaka i-track. Unesho? Ya. Mawunjalo phela kumele phela sebenzeke phela shows. Uyibheke le. Silibheke khona manje. Nalo muntu othathile vele ngaze akwazi ukuvela alisebenzise nje kangaka. Isitakhile la likhona. Sikhomba la i-location. Oh, ah somele sehle shows. Ya ngokushesha. Vuki, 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 vuki. Yini manje lento oyishoyo wena? Hawu, sisi awuyazi leyo mpahla. Angiyazi leyo. Hayi, Ngicela sitrendile. sihambe siyobheka iwashi ngapha. Hayi, asambe. Vuki kodwa. Vuki, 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 vuki. Ufuna iwashi lami. Ngifuna iwashi. Ngoba phela uyakhumbula ukuthi angikwenzanga lutho ngalolu suku. Manje pho uzowenzani? Ufuna ukufa yini manje? Awangibulala yakho inkinga. Kanti ngeke uze umbulale kalula kanjalo. Thina sithuswa isibhamu. Nawe futhi. Wangithusa baba ngesibhamu. Vukiwe nkabi lapho. Isibhamu into zami hey baba. Lapho ekhaya.